Sibingelele sikhona la ekhaya kwaDlamini kwaSicebi inkosi yamagcokama. Ngaphambi kwethu sinawo amalunga omndeni esinawo esingafisa nje ukuthi sazi ukuthi mhlawumbe bazazise ukuthi bangobani nje nangokuzwakalisa nje umuzwa wabo ukuthi bazizwa kanjani kule simo esiyithola sikusona siyisizwe sase-South Africa nesizwe samabhinca. Siyabonga nje noma kubuhlungu, mina ngumamncane kaSicebi, omunye umamncane kaSicebi usengayichaza usisi. Mina ngumfowethu, umfowethu uSicebi. Sibuhlungu kakhulu ngendaba kaSicebi, asikwazi nokukhuluma njengamanje ukuthi isimo sethu sikanjani njengamanje, kodwa nje sibuhlungu, silimele siwumndeni, asikwazi nokukhuluma nje into esingayichaza ukuthi singathini ngoSicebi. Silimele nje kodwa kakhulu impela siwumndeni, ngisho naye nje nawo umsika wonke ulimele ngoSicebi, iqhawe lethu, sidumile siwumsika ngoSicebi. Nje kufika lezi ndaba zimthola nje ngisekhaya, kodwa kwaphoqa ukuthi ngihlangane njengoba nje sibona nje i-South Africa, cishe i-South Africa yonke ihlangene la. Simthola nje kulezi ndaba nje, nizizwa ninjani leso simo leso? Singizwa nje nasonke isimo ne-trauma nje enahlangabezana ngaleso sikhathi. Sathuka kakhulu ngoba sesingalindele ukuthi asizange sicabange ukuthi uSicebi ushiya ngaso lesikhathi, ngoba nje bekuwumuntu vele edumile, nathi besimethemba, besingacabangi ukuthi ngalesi khathi singahlangana nomuntu. Bekusewumuntu, bekuwumuntu esilindele okukhulu ngaye. So nje ni nabasekhaya kwaDlamini nje, niyabona ubukhulu obukhona, nizizwa ninjani nje uma nibona nisingatheke ngale ndlela enisingatheke ngayo, umhlaba wonke ugcwele la? Sisaqala sazise ukuthi ubani. Eyi, asazi ukuthi siqale sithini, sike amagama, asazi ukuthi singaqala sithini. Siceleke ingozi engeqe abantwana, siyakhala sonke siyisizwe sase-South Africa, kodwa nje siyabonga ukuthi singathi ngendlela esingathe ngayo, sizizwa siqina amandla, sizizwa sima isibindi ngendlela nje abantu abakhombisa ngakhona i-support. Sithi nje siyabonga kakhulu konke enisenzele khona, siyabonga konke nje, sikunikela kuJehova. Nakuba simile, asazi nokuthi sime kanjani. Sibonga nje amandla kaNkulunkulu, sibonga nje South Africa yonke, isizwe sonke nje siyabonga. Hayi, siyabonga kakhulu. Kuyasho ukuthi uSicebi besemncane, uma sibona omamncane bakhe abancane kangaka. Hayi, besemncane kakhulu uSicebi, besemncane kakhulu, nanokuthi nje uthathe umsinga wawubeka le phezulu, ubuthi noma uhambe ey'ndaweni la ongakhona wasemsinga khona, noma uthi nje wasemsinga uzobuza ukuthi uyayazi yini inkosi yamagcokana. Nathi besizizwa sebakhulu, sizizwa sibalulekile ezweni, so nje asazi ukuthi sizokwenze njani manje. Besemncane kakhulu, besemncane kakhulu kuyena, besayakwenza nempilo, kodwa-ke uNkulunkulu waziyo, konke sikunikela kuye. Kubathandi bakaSicebi nomhlaba wonke nje jikelele, ikuphi mhlampe ebeningafisa nje ukuthi mhlampe nikuzwakalise, nikuveze, mhlampe ukuqhubeka ukukhombisa uthando? Sifisa nje ukuthi nabo baduduzeke, njengoba sishilo ukuthi akulahlekelwe umndeni kaDlamini wonke. Sithi nje bakhona duduzo umndeni kaDlamini. Sibonga nje nothando abasikhombise lona. Sithi nje bami njalo nabo isibindi, baqine, akuphelile. USicebi uzolokhu akhona njalo ey'nhliziyweni zethu. Yebo, yena uhambile, kodwa uhlezi khona, sihle simkhumbula njalo. Sithi nje siyabonga. Siyabonga kakhulu.